Sekuphele izinyanga eziyisishiyagalolunye selokhu imoto kanokusho kaDuduzane Zuma yashayisa ngemumva itekisi. Kule ngozi kwashona owesifazane oneminyaka engu-27 uPhumzile Dube. Namhlanje uZuma ukhulume nomndeni kamufi okokuqala. Mr. Zuma has asked us if he can just pay his respects and his condolences to the mother as what happened with regard to the accident. He feels a bit grieved about what has happened, and we have afforded him the opportunity to pay his respects. Umntaka Zuma uxoxisile. Konke ngiyakubongela. Angilanto engayikhuluma. Mina ngibonga abameli bami akade bengimele. So ngicela ukuthi inkosi ibe labo kuze kube phakade naphakade. Ukuxolisa kukaZuma kuza ngesikhathi lapho abameli bakhe nomshushisi ophenya ngalengozi belungiselela ukwenza izethulo zabo ngokuthi ubani okumele athwale icala ngokuphangalala kokaDube. Ohola ubufakazi uYusuf Baba ulindeleke ukuba ame kwelokuthi kunofakazi obenele ukubeka uDuduzane icala lokubulala ngokungenhloso. Kodwa noma kuba imuphi umphumela kuleli cala, ubuhlungu emndenini kaPhumzile bubhalwe emehlweni. Mina ngumgogo wengane kaPhumzile. So uPhumzile unjele isikhala esibuhlungu. Yikho ungathi kuyangithinta enhlizweni yami. Izethulo zokuvala icala zizolalelwa ngomsombuluko.